Nanka amaruzo kumele walandele uma uzovakashela indoda girl. Number 1, kuyagoduka. Goduka phela. Ya. Goduka phela Dali. Yini kwenze njani? Awushadile kodwa nasukwazi ukuhlala u4 days wonke kamfana. Uhlala ucujisa izini usithi kanje embedeni u4 days wonke. Hamba phela uye ekhaya wena. Kwenze njani? Number 2, ulengisa izandla njalo uma ufika. Awuphathi ngisho nane-aphula elilodwa nje ukuthi awu baby ngikuphathele i-aphula nanti i-aphula. Futhi nje wena uzobulo umfazi ongisha nayo. Ungaphatheli lutho uma ehamba. Number 3, vuka phela nawe ukline Dali. Ube busy nje ubonakala ukuthi uyintombazane, ukuthi khona intombazane manje lendlini. So ngathi ucishisa izinqa kuthi kube isemini. Ilanga liyoze lingene ezinqeni. Kube ngathi uba busy nje, kube ngathi uba busy noma ungenzi lutho. Ucupha umshado. Awukwazi kanti ucupha umshado? Hayi. Number 4, kuyaphekwa sisi. Pheka phela ntombazane. Aha. Ngeke phela sidlane nama-takeaway njalo. Pheka Dali, buza ukuthi uhlalaphi u-anyanyisi, ubuza ukuthi uhlalaphi utamatisi, uhlanganise neraja laphana, ugoqoze kube mnandi. Noma upheka ushevu phela, sothini phela. Sodla phela ushevu wakho lona, uma ungasibulalanga nje Nkosi yami, awu Jesu wami, singasibulalanga nje mina ingane, ngesiphekela kambi. Number 5, naku into ayizele ungalibele ungibuza ibisangano lana. So like just makakanana amantombazane asengafika lana. Kahle wena insecurity. Ungalibele ungibuza umsangano lana. Madoda, sesenginina ke manje. Yini nanyipha? Inyongo. Ifika kanjani inyongo? Hawu. Hey madoda, musana ukudlala ngenyongo madoda. Nisho nje manihluleka. Alright. Bye.